Sanibonani guys, kaMonqabile ngemphathela amazibela My Brothers khipha angomhla ka-1 October. Guys, iy'nyembezi zikaKhathazile aziweli phansi. uDonga fuze ngabe uyakwazi-ke manje lokho ngoba hayi impela kumuncu phakathi kwakhe benonkosazana. Unkosazana-ke namhlanje-ke uke wavuka ekuseni eswenkile ugel econsa eyalapha emsebenzini wase watshela uDonga ukuthi namhlanje ebusuku uzobe ene-client elibalulekile bazobe benza ithenda yamabhiliyoni. Usiyasho uDonga ukuthi hayibo uthi sesizoba rich yini, wathi hayi wena sithando sami ngikhuluma ngomuzi iclient lami kuzomele sibe nomhlangano namhlanje ebusuku. Okunye ukuthi angeke ngilale namhlanje la ekhaya ngizokubona kusasa ekuseni ngoba-ke leli client lami ubhukhe ihhotela ubhuti sizohlala khona. Wathi habe ubhukhe ngisho ihhotela ebusuku, wathi phela nje sizobe sisebenza, hhayi ukuthi sizobe senza into etheni nje sizobe sisebenza kuphela. Wathi lalela-ke ngoba-ke uzobe uwedwa nalo mlisa kungcono uthathe uSibusiso-ke uhambe naye ukuze naye phela athi ukucoshacosha okwamathenda. Wathi uSibusiso akumele ahambe nami phela nje lo muntu uzomane exakeke nje ukuthi yini manje kwase kuba khona i-stranger esiloke simgqolozele laphaya ngikaze abe comfortable ukukhuluma iy'ndaba zey'mali ey'nkulu kangaka kukhona i-stranger. Wathi mekuthi uSibusiso akahambi-ke mina ngizokudrayiva ngikuyise laphaya ngizohlala ngaphandle ubusuku bonke ngikulinde khona. Hayi unkosazane-ke wangaba nankinga nalokho. Lwafika-ke usuku lasebusuku girl washintsha wagqoka ama-tracksuit ambambayo. Wathi uDonga hawu usuyahamba? Wathi yebo ngisacela-ke ungiphelezele ungidrayive ngoba sengilungele ukuhamba. Wathi ugqoke kanjena? Wathi hawu ngisacela-ke manje singabuyeli lapho uthe uzongiphelezela Donga ngicela sihambe singabi late. Wathi lalela la awuyindawo wena. Wathi hayibo uthini manje? Wathi ngithe awuyindawo. Ngicela ukubuza ukuthi i-meeting enjani vela le basebusuku indaba ingabanga emini? Kusho uDonga. Wathi hawu Donga angithi uyazi ukuthi ngiyasebenza mina emini. Wathi kulungile phela uma usebenza bekumele wakhe enye imini. Wathi yiphi imini? Wathi maningi kabi amamini, bheka yithi yiphi imini ezoba right hhayi ebusuku. Kanti yini business hours? Angithi business hours kusho ukuthi iy'nsuku zokusebenza, ama-hours okusebenza. La wasebusuku kanjani la wasebusuku? Wamane wathi unkosazane weDonga mina ungifice ngisebenza, angithi uyasazi isimo sami somsebenzi, angithi manje wasuwenza ngathi awazi ukuthi mina ngisebenza emini futhi lento yamathenda ibhizinisi elihamba kanjani. Wathi lalela phela wena uzobe unkosikazi wami, angithi ngeke ngize ngivume ukuthi uhambe uye ehhotela nendoda. Wathi akusiyona indoda i-client. Wathi kulungile noma kuthiwa i-client kodwa linentshebe liyindoda. Wamane wathi unkosazane yabona-ke mina manje hayi sengikhathele manje ukukhuluma le ndaba la, uyangidrayiva noma ngiyayidrayiva mina ngiyihambela. Wathi ngithe awuyindawo sisi, angithi ngithini kwena? Kusho uDonga. Wathi unkosazane ngiyakubona wena uthini inkinga yakho, wena ngikufica ungenalutho ngakunikeza amathenda wathatha amamiliyoni wawafake la ekhanda lakho, manje usucabanga ukuthi uzogibela nami ekhanda? Ayikho mina indoda yake yangilawula nakanye, ikakhulukazi mase kuze emsebenzini wami. Yangizithi ngithini kwena? Wamane wathi uDonga ukhuluma nami kanjalo? Ukhuluma nami umyeni wakho kanjalo? Wathi lalela bhuti angakabi unkosikazi wakho, ngiwunkosikazi wakho to be. Iy'nkomo zakamshengu akakangeni lapha esibayeni sasekhaya. Wathi uhlanyiswe inkomo wena, usuhlanyiswa inkomo manje? Wathi weDonga sicela usuke endlini yami. Angize ngithini kwena? uDonga wagudluka guys, wayophuma ngomnyango ngonkosazana. Kuyashunqa laphaya, akumnandi laphaya, yabo manje it was roses, hayi manje sokamaqabunga wodwa guys. Phela lapho-ke amazibela namhlanje ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.